Sanibonani guys, another day, another story. Ngithi mina, uthi lo mama lona hayibo, yazi guys ngiyezwa kukhulunywa ngokuthwala, but okwabonwa yimi akufani nokwabonwa abanye. Hayi ngicela nilalele naye imbudane engizoyixoxa njengamanje. Hayi uthi-ke umama lona, mina ngisewumama but uyabo ukuthi angimdala ngaleyo ndlela, ngilabo omama nje bamanje. Yabo. Uthi hhayi, mina-ke ngikhule nje nomyeni wami, lokhu nje sasuka phansi sithandana, saze sakhula ndawonye. Uthi umyeni wami into engangiyinothisa ngayo ukuthi wayengeve obsessed ngokuphumelela. Uthi yabo, ayikho into eyayimstressa njengokubona omunye umuntu ephumelele yena engaphumeleli. Uthi kwakuze ku-come across as umona, yabo. Ngisho kukhona umuntu amaziyo, mhlampe owenze something huge, umbone ukuthi uyagowa. Uthi that's how obsessed he was ngokuthi abe rich, abe successful. Uthi lapho impilo ithi nje ngeke ngizwe ngawe. Uthi yabo, esabathe uyazama ithi impilo ngeke ngizwe ngawe. Esabathe uyazama, uthi ayikho into awayeyithinta nje yayihleleka. Uthi yonke into yayivele nje ibhede. Uthi ngahlala nomyeni wami. Ngaleso sikhathi usawu-boyfriend. Uthi hhayi, kuhambe isikhathi-ke. Uthi-ke okay, la mekuhambe isikhathi kufike nalezi zinto zo-social media nazo zifake more pressure. Because uyabona abantu ayifunda nabo sebe-successful, uyabona abantu ayikhula nabo ba-successful, abantu angabazi kodwa bayiy'ngane kunaye bayachoma la. Yabo nje kuthiwa i-pressure, kuthiwa i-Wi-Fi stress lawa bhuti. Ayi uthi-ke lo mama lo, ayi ngelinye ilanga nje egcina impilo ithi kube ngathi kuyakhanya nakhona. Hhayi ukuthi use-rich kodwa nje yabo uma uqala wathola umsebenzi nakhona ungatheni umsebenzi wakhona, yabo. Kuthiwa asebenze ubhuti. Uthi nje ngijabule uma ethola umsebenzi ngibe nokuthi at least indoda yami manje isizokuyeka ihlale i-stressa, yabo. Uthi hhayi nangempela indoda ngitshe sizoyeka ukuthi kube more. Yezwa ngale ndlela yokuthi ehlezi ecomplain-a ngomsebenzi njalo uma ebuya ebe nokuthi nje ngiyafukuza kodwa akukho mali. Yabona nje uthi ehlala ethi nje ngiya-understand-a why abantu bethwala, because uthi yabo ehlezi nje enokuthi ngiya-understand-a why abantu bethwala. Uthi ngimtshele ukuthi cha, mina mhla wathwala-ke ngiyokushiya impela. Hhayi, uthi uGayi kushuthi ahambe ngasese uma ngabe impilo ihlangane ngabe ubani wayemyalelile, akekho owaziyo. Kuthiwa kodwa nje wahamba uGayi waya ngasese, kushuthi wafike wathwala. Uthi ekuthwaleni kwakhe uGayi avedane athi nje uyayeka ukusebenza. Uthi hawu ngixakeke, uyayeka ukusebenza? Uthi ehhene ufuna ukuqala ibhizinisi, uzothatha ey'malini zakhe avule ibhizinisi. Hhayi, uthi umama hhayi futhi ngingabi nankinga cause phela he's doing something for himself. Uthi luckily kwakungezweli kakhulu cause ngangisebenza kahle mina, yabo. Uthi so kwezinye izinto ngangimkhava ngimvale, yabo, kungabonakali amahlazo akhe. Uthi-ke hhayi, uGayi-ke avedane ethi nje mina sengivula ibhizinisi manje. Uthi nje avule i-tuckshop naye engatheni futhi endaweni engekho nabhizi. Uthi yeyi umuntu abe yisiquma qu, yezwa ngimala. Uthi abe yisiquma qu lesi engingasazi. Uthi hhayi siqhubeke sihlale, uthi enze izinto umfana enze izinto zenzeke, yezwa. Uthi yonke into, uthi iy'moto sibe rich, iy'tolo kuze kwande nama-branch sesiyonke indawo, sesihamba ngey'moto esifunayo, imoto nje zivuka ekuseni ngathi uyothenga isinkwa, uyothenga imoto. Uthi nami ngi-enjoy-a ama-benefits, angazi ukuthi asazongibuyela lama-benefits, hhayi. Uthi-ke hhayi kuhambe isikhathi-ke, ayi kuhambe iminyaka impela. Uthi asinangane asinalutho nje lokhu nje siyajola. Lo muntu usenemali kodwa akacabangi ngisho ukungilobole, kunalokho nje siyakipita, yabo. Uyafika uthi enye into-ke futhi eyayinkinga kwakuwukuthi wayehlala kude nami ngihlala kude, yabo. So yena-ke ngenxa yokuthi vele usomabhizinisi wayefika ezohlala nami. Uthi kodwa asihlali ndawonye nje full time. Uthi kodwa nje waye-up and down, ehlale nami ephinde ehambe eye kwezinye iy'ndawo eyo-check-a amabhizinisi akhe, yabo. Uthi nje hlampe he's hardly nje naye isikhathi esiningi ngoba esebhizi. Uthi ugela hhayi futhi ngingabi nankinga nje, ngiyazi ukuthi kodwa u-loyal kimi, yabo nje wayethembeke ngale ndlela. Uthi hhayi kuhambe isikhathi, uthi hlampe usuphelile hlampe u-5 years enemali. Uthi evedane nje esithubeni ethi yazi mfethu ngicabanga vele ngiyokulobola, angisafuni lento yokuthi sihlale ngokuntshontsha. Hawu, uthi emva kweminyaka emingaka awusayifuni into yokuthi sihlale ngokuntshontsha, yabo. Uthi nje mina-ke I was one person ongakholelwa nje kumshado, yabo. Uthi mina emva kweminyaka emingaka kade sitshontsha yini manje sikwenza ukuthi uphuthume kangaka. Ethi nje uyacela ngingambambezeli, ucele ukuhambisa incwadi ekhaya. Uthi ngithi mina ungayihambisa but nje mina angiyiboni nje into engako ngokuthi sesingaze sishade engathi sekuyaphuthunywa manje.
hayi hambisa incwadi, hambisa amalobolo, efuna ukubuya nosuku. Uthi nje into yakhe yonke nje iwutatata, kwenziwe imicimbi ilandelana, yezwa mhlawumbe kule nyanga kuzokwenziwa iy'bizo, kuleya kugqitshwa amasondo, kuleya sekuyashadwa njalo. Hhayi bo, uthi nje ugeli eyi ingimangaza yonke lento, but ngithi nje hhayi uyadela wazi cause le ndoda le iya ngokuya nje ingenzela iy'mangaliso la endlini. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke indoda ilobole yenze yonke into, yenze yonke into. Kuthiwa ngosuku lomshado, hhayi uthi ugele yabona usuku lomshado, igazi ngathi lalingitshela ukuthi khona okuzovela la. Uthi ngosuku lomshado nje umoya wami uphansi, kwalo mshado angiwufuni vele. Number 2, angazi kujahweni, yabo. So yonke into yenziwa nje vele ethi imali akuyona i-problem, thola umuntu ozokuplenela ukuthi, thola umuntu ozokwenza ukuthi. Uthi nje top notch, kwathiwa ngizothola umshado wami wamaphupho, uthi futhi kwakuyiwo. Uthi kodwa nje igazi lami hhayi alikho hepha alineme, yezwa. Uthi-ke untombazane-ke ngiqhubeke-ke ngithi hhayi okay, kodwa ngizoqhubeka because we move phela sothini. Hhayi uthi ugeli-ke aqhubeke ngampela akashade-ke kuthi nje uma ngabe sekuzothiwa nje ayidu. Uthi hhayi nangempela bewasha ama-vows, yezwa. Uthi asha ama-vows akhe wayebhalelile ama-vows, akhuluma umfana ageqa amagula ebonga indlela intombazane emthanda ngayo, yabo yonke into yonke into. Hhayi nogele egeqa amagula, hhayi bese-ke kuthiwa nje awu, kwanede nje kwaqedwa kwafakwa amaringi kwasayinwa. Kuthiwa umfana wavele wadlikiza umfana, kuthiwa wadlikiza umfana, waphuma igazi ngamakhala, waphuma amagwebu emlomeni, kuthiwa ehambisa okwenyoka phansi, yezwa yini. Ithiwe kuthuke wonke umuntu, kuzanywe Nkosi yami, khona abafundisi akakhulekelwa, athelwe ngamanzi, aqhwisha umfana. Hhayi bo, kuthiwa aqhwishe kuze kufonelwe ama-ambulensi. Cabanga umuntu ozoqhwisha hlampe i-ambulensi nayo ithathela isikhathi sometimes. Kuthiwa kodwa nje waqhwisha isikhathi eside, kwaze kwafika i-ambulensi esaqhwisha. Ekuthiwa uma ifika i-ambulensi athathwe, uyaqhwisha yabo, kuthiwa wenza ama-moves athusayo nakhona. Uyabo khona umuntu oqhwishayo nje hlampe uthole ukuthi uyaqhwisha, yena kuthiwa uqhwisha sanyoka, yabo. Eyi kuthiwa lo sisi akhala ukuthi hhayi bo, ngehlelwa yini abathakathi, nabantu beqale bebona abathakathi umona, ngoba izinto zabo zibahambela kahle, yabo nje kuthiwa nje vedane uphele kanjani umshado. Kodwa sekushadiwe ngokusemthethweni, sekusayiniwe, sekufakwa amaringi, usengowakhe, yezwa. Hhayi kuthiwa nangempela uma ephuthunyiswa esibhedlela umkhwenyana, hhayi uma kufika esibhedlela kuthiwa hhayi impela, hhayi lidume ledlula. Umkhwenyana washona endleleni ebheke esibhedlela. Hhayi bo, kuthiwa kumangale wonke umuntu uthi asikaze sizwe into enje, ukuthi ngavedane umuntu eshone ekade ehleli manje esha ama-vows akhe, kade emile manje ekhuluma, jukujuku useyashona. Hhayi kuthiwa nangempela-ke bevelane besale bemangele-ke bonke ukuthi hhayi cha, asikaze sizwe-ke isimangaliso esinje. Hhayi kuthiwa-ke ugeli-ke abuyele-ke emzini wakhe, besemthengele nomuzi nje wawuzovula ngakusasa. Abanye abantu bathi bema-honeymoon yena wayezobe ebekelwe imoto yakhe entsha nomuzi omusha. Hhayi athi ugeli acela ukulinda kancane, uyasaba ukuya kuleya ndlu ngoba futhi uzohlala yedwa yabo. And lapho ifakwe ne-ribbon wayezoze ezoyivula yena ugeli nemoto yakhona eyi-surprise futhi ngaseceleni. Hhayi kuthiwa eventually-ke agcine ehambile-ke ugeli. Hhayi bembuza awufuni umuntu ozokuhlalisa nani nani, athi ugeli nje hhayi ngizoba right, yabo. Vele indawo esemasabhabhisini i-safe, akukho kusaba, ethi nje nawe udinga ukuhlala yedwa cause kuningi okwenzekalile, yabo. Hhayi kuthiwa nangempela ehambe-ke hlampe kwakuneviki umyeni wakhe eshonile, kuthiwa hhayi ehambe-ke awuvule umuzi, nakhona akasekho leya excitement cause umuntu abebezoyenza naye lento akasekho. So nakhona ukuthi kwakune-surprise, wakwazi abafowabo bamfana ukuthi ayibona bamtshela ukuthi hhayi bo, yazi kunendlu kanje, ubhuti wethu beplani ukuthi uzokuvulela yona abomndeni wakubo kamfana. Hhayi kuthiwa nangempela unkosikazi nje vele efike ehlephule yonke into, ehlephule lento le amuve ini-ke cause phela bekuzoba umuzi wabo. Hhayi amuve ini, eyi mefika phakathi muhle umuzi, umhlophe qwa, yonke into imhlophe qwa, kwamoto athengelwe yona imhlophe qwa. Hhayi kuthiwa futhi ugeli angabi nankinga, eyi kuthiwa first day elele kulowa muzi, kuthiwa emelele nje wathi elele waqala waphupha umyeni wakhe. Kuthiwa uma emphupha umyeni wakhe, kuthiwa umyeni wakhe wageqa amagula, wamtshela wathi uyakhumbula ukuthi, kodwa umtshela ephusheni, uyakhumbula ukuthi ngangi-obsessed kanjani ngempumelelo. Umtshela wathi ngelanga eliwukuthi ngahamba ngaya enyangeni, ngayicela ukuthi ngicela ingithwese, yangithwesa inyanga but into ebuhlungu kakhulu ukuthi nganikela ngawe, nganikela nangempilo yami. Hhayi bo, kuthiwa-ke ebuza intombazane ephusheni ukuthi wanikela ngami nawe kanjani? Kuthiwa athi-ke lo bhuti lo, yabo ngoba kade sihleli isikhathi eside singashadile,
Yingoba bengizama ukuku-protect-a cause uyazi ukuthi now the moment ngishada noma yini eyami eyakho cause sishade in community of property, even ama-spirits enginawo awakho. Yo, kuthiwa athukela unkosikazi. Kuthiwa ephushe njalo, kuthiwa mase yamtshela ukuthi the reason bengade ngakushadi all along and ngabona ukuthi kuyakuthusa, it's because ngangingafuni ukuthi yonke lento yenzeke ngisakhona. So mina nganikela ngawe, nganikela ngempilo yami. Impilo yami-ke iphelile, but wena ngoba usakhona kuzomele uqhubeke until nawe koze kuphele impilo yakho. Hawu, ibuze intombazane kanjani manje? So amtshele-ke athi hene, ngibonile ukuthi ngenkathi ngishona ngihambe ngahambiswa kwenyoka. Ngaleso sikhathi bese ngi-convert-a-ke sengiyoba isilwane salo muntu owangithwesa. Isivumelwano esasisho njalo. So ngaso sonke isikhathi ngoba isigwebo sami asikakapheli, kahle kahle mina bekumele ngiphile till 60 hlampe isibonelo. Njengamanje ngiphile hlampe ngiku-40 hlampe ngenza isibonelo. So le minyaka yami emine uyithengile yena, kodwa ngizomfukuzela for the whole of these 20 years hlampe ukuthi iminyaka babanga-specific. So ngalokho kufukuza kwakhe wena ozobe uyibambile indima until kuze kuphele isigwebo sami. Cause mina iminyaka yami ngisho nishile, kodwa akusho ukuthi sengifile. Koze kufika ilanga kwakumele ngabe ngifa ngalo. Hhayi, kuthiwa esho lo sisi ephusheni ethi angiyizwa lento esho, ithi indoda hhayi khululeka kusazocaca konke isikhathi sihamba. Kuthiwa hawu, esho futhi inyamalala indoda. Kuthiwa athuke lo sisi athi hayi bo, hhayi just iphupho nje. Mhlampe ngathi usokuthi yabo ubehambiswe kwenyoka nani nani nani. There is no way, yezwa. Ayi kuthiwa nje impela iphinde futhi imelala futhi nangakusasa, hhayi phinde ibuye iqhubeke indaba. Imtshela yonke into ngama-date ukuthi ngelanga eliwukuthi ngenze ukuthi nokuthi nokuthi and vele ama-benefit ale nyanga besiwadla nawe. So ingakho ku-likely ngampela ukuthi kube wuwe umuntu ozothatha over. And into ebeyenzeka kakhulu ukuthi ngadayisa ngisho nangesidoda sami ukuze singabi nabantwana, ngoba bengisaba ukuthi uma ngabe ngiba nabantwana le nto futhi nawe emushona iyoqhubeka iqhutshwe iy'ngane zami. Yo, kuthiwa lo sisi amangale, yezwa yini? Kuthiwa alale, akuthiwa aphaphame futhi athuke, yabo, aze asho ethi manje sengiyasaba-ke, yabo. Kuthiwa hhayi mesho kanjalo, mase-ke evedane indlu angithi akakayijwayeli kahle. Kuthiwa ethi uthi uyabuka nje e-lounge yakhe ayibo kunokhiye nje ohleli laphaya. Hhayi mewubuka lo khiye ubhaliwe, yabo ukuthi ukhiye uba ne-holder, une-key holder ebhaliwe ukuthi uma usuthola lesi khiye lesi, ngicela uhambe uye ekamereni uyovula endaweni ethize. Kuleso sikhiye uzoyibona indawo ozovula kuyo. Kuthiwa nangempela umama lo avule. Mevula indawo ewu-wardrobe yabo. Kuthiwa mevula kanti ikuba bona labo wardrobe okwazi ukungena kubona engathi uyindlu, angene lapho, hheyi it's another room ekhandwe la. Kuthiwa-ke ilapho-ke wafika wathola khona sonke isitori. Hhayi kuthiwa-ke yamtshena-ke indoda imshiyele nje iletha ibhalile, yamtshela ukuthi mina ngenza ukuthi nokuthi nokuthi, so wena into ezokwenzeka kuzomele ulale nami, ungathuki uzobe usalala nami, kuwukuthi ngobe sengi-in a form of inyoka. So ngizokuchazela wonke ama-details ukuthi mase ngizofika uzongizwa kanjani nokuthi kumele wenze kanjani. Ngeke nje size sihluphane ngalutho, ucabange mina ngaso sonke isikhathi mase kwenzeka lokho. Hhayi kuthiwa mese emshiyele nento ewuphawuda, amtshele ukuthi uma ngabe nje usuqala usuzwa lo msindo uzogijima uze kule room le, ufike uthathe lo phawuda uwugcobe, mase uwugcobile uthathe le ndwangu wembathe mese uyalala ubheke phezulu embhedeni. Hhayi kuthiwa lo sisi amangala ebuze exakeke ukuthi hayibo, uma kuthiwa ngikho-ke la endlini le nto isiyasho ngiyokwenzenjani, nokuthi nje ayitshele angeke ngikwenze kwaloko shidi futhi angifuni kwakuyicabanga le nto. Hhayi emtshele ukuthi mase ngiza uyozwa amakhaza abandayo ngathi uyafriza, ngathi ugodole lokho oku-serious. Then kulapho-ke ngiyobe sengi-around, suke sekumele uqale uyilungiselele, mhlampe ngiyokunika about 15 minutes okuyilungiselela mese ngiyaqhamuka. Uma ungayilungiselele, wamtshela wathi into e-right eyokwenzeka ukuthi angeke ungibone. Ngakho ngithi gcoba le nto ukuze ungangiboni, umbathe nale ngubo. Kodwa mhlazane ungayilungiselele uyongibona ngiyinyoka, kanti angifisi ungibone ngiyinyoka. Kuthiwa lo mama shawa uvala athi kodwa uNkulunkulu wami ngangenzani. And kubhaliwe nalapho ukuthi ungalingi ucabanga ukuthi uyoyibalekela le nto, into ongasoze wayibalekela, kuyolamula ukuphela kwesigwebo sami. Yo sorry. Kuthiwa hhayi mama vedane agule. Kuthiwa ethe esathuke kanjalo nje kade eqeda ukuyifunda incwadi kuvele kufrize endlini. Kuthiwa kufrize endlini, ngale nkathi kufrize endlini avele ashawe uvalo ngampela-ke lo mama asho ukuthi hawu ma,
naye ngempela lento isiyenzeka le ndoda ibiqinisile yini yabo. Kuthiwa akukhumbule ukuthi ithe uma ungalandeli le myalo uzongibona ngiyinyoka and angifisi ungibone ngiyinyoka. Kuthiwa athukele umama athathe iphepha aphinde afunde because kuthiwa uno-15 minutes. Athathe iphepha aphinde afunde. Hhayi ayigcobe lo powder awunikeziwe, ayigcobe. Athathe le ndwangu ebomvu ayinikeziwe. Ahambe ayolala embhedeni, akhumule yonke into, ambathe le nto le, amise amadolo alale, acimeze. Kuthiwa avele azizumeke zu umama, kuthiwa mezizumeka zu into ifike ngampela kusho ukuthi inyoka izenze ngoba kuthiwa avuke eyimvithi. Yazi imvithi engakwazi ukuhamba. Kuthiwa lo mama lo lento im-stress and utsheniwe lapha futhi ukuthi ungatsheli umuntu ngale nto. Esinye siyalesi asisencwadini. Kuthiwa lo mama athuka ukuthi kodwa uNkulunkulu wami ngehlelwa yini, kodwa ngangingenwe yini, kodwa usibanibani ngangenza nje emva kweminyaka emingaka sithandana naye. Kuthiwa ibuye lento njalo nje every day without fail iyabuya lento. Hhayi ngale ndlela le yokuthi lo mama lo ngisho ehamba wayevedane ehambe nakho emotweni enzela ukuthi makuthiwa mhlawumbe kuyamfica edrobheni evedane egijime eyoyivalela emotweni ambathe lento amise amadolo. Kuthiwa nangempela nakhona emotweni ayinandaba iyofika. Mike yafika nje uzozwa ngamakhaza futhi ayizi ngafika enomuntu ngaso sonke isikhathi ifike yedwa. Kuthiwa ihambe isikhathi ihambe iminyaka kwenzeka lento le. Kuthiwa lo mama lo aqale manje phela isilwane lesi alala naso. Kuthiwa aqale manje abe nesigcwagcwe ebantwini. Uyabo nje anuke kabi lo mama, abe nezifo nje angayiqondi zangaphansi yabo. Kuthiwa nje yonke into ingabi right ngalo mama lo. Kuthiwa yonke into ingabi right yabo. Kuthiwa lo mama lo ayicabangele nje yedwa ukuthi I think it's high time ukuthi ngabe mina ngiyosho ekhaya because angikwazi vele either way ngiyafa la. Ngiyafa. Kuthiwa nangempela usisi lo ahamba ayosho kubo. Kuthiwa mehambe eyosho kubo kubo bethi bamzamela usizo. Isho inkosi yami inyanga ithi hhayi alokhu-ke kungaphezu kwamandla nami angaze ngibone nasemadala amajudeni. Kuthiwa bengamtholi umuntu ozomsiza lo sisi yabo. Kuthiwa hhayi usisi-ke lona angithi exoxe yonke indaba kubo sebeyayazi nje yonke indaba. Kuthiwa nangempela usisi ahambe-ke abuyele emzini wakhe. Kuthiwa mebuyele emzini wakhe indoda yakhe ifike imtshele-ke ibuye futhi ngephupho imtshele ithi yabona-ke ngoba usuwenze izinto zaba wesi. Ugobela wami unyanyile and ufuna ukukuzwisa ubuhlungu. Kuthiwa lo sisi athuke futhi uthi hawu Nkosi yami kubuhlungu bani-ke manje. Kuthiwa-ke wamtshela ukuthi-ke manje usezobuya kathathu osukwini cause uyaliwe ukuthi ungayenzi imikhuba engasile wena waqhubeka. Kuthiwa nangempela Nkosi yami kuthiwa ithi iqeda nje kuleyo nto kube zibe zisha futhi ngampela. Kuthiwa Nkosi yami agcobe lo sisi agcoba ahlale egcoba njalo everyday. Kuthiwa ngelinye ilanga nje because wayeseyinto ongayazi. Kuthiwa nje wavele wathi nje angigcobi lutho, angenzi lutho. Mangifa-ke angivele ngife-ke angiyibone-ke le nyoka. Kuthiwa uyitshela ukuthi nje inyokanyana yabo. Kuthiwa hhayi sisi afika amakhaza ngobani. Hhayi usisi ayidlalela athi yabona namhlanje-ke usuyonqoma nesikhaleni. Kuthiwa nangempela usisi wabantu alentuze athule-ke yabo. Kuthiwa athule nje ayihlalele angahlali ngisho ekamereni. Ahlale nje e-lounge yabo eyilinde ukuthi cha ngizoyibona namhlanje makuyiyo. Funa umyeni wami angibone kahle sibukane emehlweni. Kuthiwa nangempela kubande more. Yezwa kuthiwa lutho usisi. Kuthiwa uphele 15 minutes. Kuthiwa yangena isithi uyayazi inyoka wake wayibuka i-anaconda isithi. Kuthiwa yangena yafika yambuka kanje emehlweni. Kuthiwa mayimbuka nje usisi wavele waquleka. Yezwa kuthiwa wavele waquleka mequleka avedane waphuma ilentuzane naye njengendoda yakhe waphuma igazi ngamakhala. Kuthiwa kubo ebhekwe usisi ebheka usisi akasatholakali. Ebheka usisi akasatholakali. Kuthiwa beze behambe beye emzini wakhe hayibo phela umuntu vele wayekade sebatshelile ukuthi unenkinga nje. Kuthiwa nje makuficakala usisi wabantu gone kanje ushonile. Shuthi le ndoda lena nje angazi ukuthi mhlawumbe yayimtshelelani ukuthi angaboni mhlawumbe yayibona lokho ukuthi uzoshesha afe uma ngabe enqaba ukugcoba lezi zinto zakhona. Kuthiwa nje kwathiwa usisi ushonile. Kuthiwa ngenkathi eseyokhishwa endlini wayeseyinyoka isikhumba sakhe yabo sesinezinto lezi ey'ngathi iy'ncane lezi zimdwebo yey'nyoka green umzimba wonke ubuhlaza umzimba wonke. Nakhona kuthiwa futhi bengacabangi ukuthi inyoka yabo because babengekho phela babengazi. Kuthiwa-ke lentuzane umama khona asho ukuthi ngeke
bakwazi. Eyi kuthiwa nangempela-ke behambe beyobona ukuthi kanti kwenzakalani, because vele kodwa usebenayo i-idea yokuthi le ngane le ilala nesilwane yabo. Kuthiwa inukani wema ongazuthi ife hlampe 5 days ago beyifica. Hhayi kuthiwa nangempela le ntuze kodwa nje iy'nyoka, kuthiwa ulimi lwaluphumela ngaphandle luhlaza cwe, amakhala egcwele igazi esezaba amahluli la. Eyi kuthiwa uma wakhona athi nje ngeke ngiphumule. Eskies ngingazi ukuthi ingane yami kwenzekeni. Ayi kuthiwa mekufika ngempela inyanga igeqa amagula-ke, chaze sonke isitori ukuthi lo wayalwa kanje kanje kodwa akazenze lutho. So that's how bathola ukuthi kahle kahle what transpired ngaleliya langa ezeshona. Lokhu okunye babekuthole ngaye vele because wahamba wayokhuluma kubo. Cawutshetse kuthiwa-ke usisi nje washona kanjalo, kuthiwa kwamcebo waphela kanjalo izinto zakhe akekho nje umuntu owayi-inherit-a nje because zafa kanye nabo bobabili nendoda yakhe. Bagcina nje kube into kanjalo nje i-tragedy. Wonke umuntu owayemangele ukuthi hayi bo, ikhona into enjena? Ikhona yini into enje? Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje guys, please send me more stories.